Babudokotela sibingelela ababukeli bonke beBabudokotela TV. Ikhona i-channel TC Jula TV3. Kunabantu abazoba nama baby wash, memulo, umbulo kwamanje. Uyakwazi ukufika kubona uma uzoba thatha footage. Babudokotela sine team esebenza kakhulu kuloko uma ngabe nje kukhona umcimbi onawo noma ngabe luphi uhlobo lomcimbi siyakwazi ukufika khona sizokushuthela yonke nje umcimbi wakho. Sikwenzele kona sikufayele kuma USB because ama DVD awasekho phela manje. Baba udokotela baba sizobajabule namhlanje sithatha ithuba esingasisoli ngale singaxolisi sino baba uZulu. Sithi ake sizozwa namhlanje ukuthi yini asiphathele yona siyeza ukuthi itopic yakhe ithi icombo ye gambling, icombo ye gambling itopic namhlanje. Baba ake sikhulume. Siyeza ukuthi uphethe izinto ezihlukene uthi uphethe isalamusi abantu abafuna ukusenza ngesalamusi kunelika 200 kunelika 850. Why ube negap engaka? Babudokotela mhlamba ke siqale sicacisele umuntu njengoba kade sibasizile abantu kakhulu ngesikhwama sasho sathi sosivala sibese siyabheka ukuthi yini esibatholela yona. So khona ke manje lo muthi lo ibhodlela nje esokunika lona uyalithatha uligcobe sana anginankinga ngicobha ifuna lelika 200 nela 850. Why kuhlukana kangaka? Because umsebenzi yakhona asiqale ngela 200. Lela 200 babudokotela uthatha nje lo muthi lo ugcobe ebhodleleni ugcobe la emalini bese le mali yothenga ngayo esitolo ekseni ingakathengi umuntu ufike nje uthenge ngayo le mali ekseni ingakathengi umuntu ushintshe mangabe bethi bakunikeza uthi hayi gcineni ushintsha kunenkinga because ushintshe vela akabikho imali ezobingena kulesitolo lethi singena ngaphezulu le mali yakho abazojobe bezobeshintshela ngayo abantu wena uzomfonela umtshela asingena kuleka 850 bese kuthi ke le eka 850 ke babudokotela ithi ayisebenze ngokufana nayo but umehluko ukuthi ke kuyona awuthengi ngo200 rand kufanele uthenge ngemali engaphezulu ka200. Okay. Kodwa nakuyisalamusi lento Kuyisalamusi babudokotela isalamusi asimele isigubhu sabathu babudokotela isigubhu sabathu isigubhu samakhoyikhoyi ngithi angincenge umuntu ngaso osiphush hayi angincenge umuntu ngaso babudokotela ngoba ngiyasazi senzani babudokotela lesigubhu awusibeke ekhaya egcekeni siyakunikeza sona sikutshela ukuthi uzokwenzana wenzana kodwa uyasithatha usigqiba entabeni amakhoyikhoyi isikhathi esiningi izinto ayisebenzisayo azimba phansi uyasithatha usigqiba entabeni babudokotela musu usigqibele entabeni ngale ndlela esibe sikutshele ngazo hayi wena uzobuya usitshela ukuthi kwenzekani uzokwenta ongazi uyibona Unento ethi nginesigubhu kodwa sisebenza uthini kubantu kukhona labantu abalanda igubhu babudokotela ukuthi usenegubhu zo10 endlini kodwa akavalekile kanje uma uthi unesigubhu ake wasilanda but asivuma ukusebenzela fona kukhona sokunikeza kona khona sokunika kona babudokotela ungasilethi ungasilahle futhi fona sikunikeze lento wena uyithatha uyifaka esigubhini sakho sivuke isigubhu sakho sisebenze uzobuza umuntu uthi mina ngifuna ukuya emgedeni kodwa ngathi mithi ngiyafona sangabanjwe incingi so senze njalo sasabanje iqala lapho likaze ke lingabaza ucingo babudokotela ubefana lephi kanti inamba shuthi soyengaza abasebenzisanga lesuke sivizela iyeke lo veza bithi inamba kufuna ayifana inamba 0783170554 awukhulume nabantu abafuna ukemgedeni uthini kubona kumuntu babudokotela othi ufuna ukemgedeni kunomehluko ke kukhona i-team abathi mina ngifuna ukuya ngiwabone lamadoda ngikhulume nawo ngihlale nawo phansi siyakwazi ukwenza lokho kube khona othi cha mina ngifuna ukuya nje ngiyocela hayi angifune kwabona ngiyasaba nalapho futhi siyakwazi ukuthi sikwenze lokho siyakwazi ukarrangeela kuba wena usho kodwa ama price ke awafani ama price awafani uzothi omunye ngifuna into ebusiness ezongiphakamisa kodwa hayi enegazi babudokotela zikhona izinto eziphakamisayo naso isigubhu sabathu siyakwazi ukuthi sikuphakamise khona ke futhi okunye siyakwazi ukuthi sikunikeze kona sikufake kona emzimbeni ufanele uphathe imali nje e200 kube 100 rand kube 50 rand kube 20 kube 10 rand sayithatha le mithi sihlanganise nalomuthi le mali le sifake yona emzimbeni hayi noma kuthiwa yini oyenza ibusiness izovuka nje izovuka nokulungile mkhulu ake sibuyele lena yekhombo negambling lothi itopic yafi namhlanje uthini kubantu babudokotela abantu bacelile bafona bacela ukuthi sometimes kubanzima ukuthenga ngawani ngeke nisakwazi ukusenzela nje kube ikhombo ngivele ngikuthathe konke ngoba ngikufuna konke omunye athi ngiyafuna ukugembula efonini ngiyafuna futhi nokuya ekhasini so sasithi sizokunikeza ke ikhombo nje yonke kodwa nakhona ngesinika abantu abaningi ikhombo yegambling isibala iphondo legambling kube ispray segambling bese kuba namafutha khona yeah
anganoma ngoba sesikhuluma kakhulu kodwa kuba vese siqedise sesasho topic awusithi nje fahla usinike isikole nje kahle ngamadoda omgede ukuthi adlani ngawaboleka yini yonke nje nto awusithi nje babudokotela amadoda omgede uyakwazi ukwaboleka kodwa awuzikhathazi ngokuthi azodlani ngoba afika kwena azosebenza enze le nto azoyenza aphinde abuyele emuva so awusihluphi ngokuthi uzowaphakelani futhi akukho la ezokuphazamisa khona kuthiwe sehlupha ingane umkakho sephupha elele nendoda cha akwenzi lokho ezekhaya afike enze le nto owalandela ukuthi ayenze aphinde abuyele emuva futhi aphinde emuva yeah uphinde usinike inamba abangasho abantu bathi befuna ukufona angatholakala inombolo esitholakala kuyona u078 3170 554 Baba Dokotela baba Sizo baba Jabulile siyabonga